Ngiyasekelena ukuphapha lesiya. No, kodwa kahlaza kusungani wami ngaleyo ndlela ukuthi nje sihlanganise ubuhle bakhe. Kwenza? Hayi ngifuna ukubuka iTV. Ufuna ukubuka iTV kunabantu abasebenzayo la endlini wena uba ngumsindo wena. Isemini manje. Wena mahlalela. Kune morning shift, kune afternoon shift, kune night shift. Yazenza. Yekela leyo remote, ucime le TV, ucime iplug, uswitch off the main switch. Ngoba le remote leyo ugcina ingasebenzi ifana nayo. Oh shit. Uzwile? Yebo ngiyezwa. Hayi. Wena mahlalela. Uba ngumsindo Ngithi ngiyavungula. Uyavungula inyama ibithe ngobani? Sitake emazinyweni. Futhi lona le futhi olikhafulayo, ukhafula ifuthi ebelithe ngobani? Wena umahlalela kumele udle yonke into. Futhi naleli plate leli kumele ngabe ulikhothe ngelini. Udle usuhle nalo toothpick wena mfana. Wena. Awusinikeza umsebenzi manje uthathe le plate uhambe uyolibeka. Awubheka umuntu uzuyadliwa nala ko Candy Crush. Ngathi kusagcwele sime kahle mse. Hayi. Ngoba nemeki le imisasebenzi. Hayi. Yabona kule game le wona bafoza izinto zokudla sithenga nje lezokugeza ke yabona. Konje uthenga Ufuna ufaka ubeef ke lapha. Bafethu. Ninga add no cheese lapha yabona into yokudla isikwe somini. Yabona kodini. Kanti wena usolokudlana necheese yabantwana la endlini. Icheese mayibona ithi siyabona ama-human. Nonsense le ndlu. Yazosijwayela kabona kodini. And kwaye ngathi uqedisile futhi lenje. Ngoba seyinje uyitefisa kakhulu. Wona ngasojwayela kababani. Aganama